lokho okukhulunywa la lokuzokhulunywa la ikhona okuzosisa ekuphumuleni. Uma sibambisisa ezwini siyakungena ekuphumuleni. Lokho okukhulunywa nami akukhona ukuthi athende inkonzo yephasika ngaze ngawe iqedwe okuzokusephumuleni. Kodwa kungukuthi lokho okukhulunywe la yena kubambisisa yini. Akukhona ukuthi befika ngificakale sengweshipa la ngaphambili okuzongisa ephumuleni. Kodwa yilokho ukuthi okukhulunywe la ibambisisile yini. Haleluya. Akukhona ukuthi beyihlupha kubhala uyidayana izwi nevesi okuzongisa ephumuleni. Ngoba noma nganakile ngathatha idala ibhale kodwa uthotha nanda ngafika ekhaya ngijijele la yoze ngithathe esandleni. Akusikho lokho bazala ukuthi amavesi abafundisi bonke bosuku mbabhalile okuzongisa ephumuleni. Kodwa kubambisisa okushiwo umfundisi nomfundisi okuzongisa ephumuleni. Haleluya. Khona ukuthi uzobonakala ukuthi bengikhona insuku zonke okuzongisa ephumuleni. Kunezizathu uJesu angena kusokuleli ihora wakwenzelwa thina siyodlifa lokuphila kophakathi okwenza ukuthi izulu lisebenze kanzima kuze kube khona ofayo. Wakwenzelwa thina ukuthi siyodlifa lokuphila kophakathi. Umzali obathandayo abantwana bakhe uyayikhandla esaphila asebenze ngokuyikhandla athi ngenzela mhlanga dlule emhlabeni ingane zami zibe nefa. Zabo izulu likhandlela thina ukuthi makufika isikhathi uJesu azolanda ibandla kube ngabanye abawudlifa lokuphila uphakathi. Bese makulezo ngane ukuthi lelo sezishiyelwe ngumzali zibambe kanjani. Sesebenzile umzali ngokuyikhanda washifa. Bese base ezandleni zey'ngane ukuthi ithema zisala lelifa zakubamba kanjani. Noma ngingisa indodana yolahleko eyafuna isabelo sangokushesha kanti ayikusiphatha kahle iyohlaphaza ezoleli kude. Nathi izulu malihlala phansi kuthunyelwa indodana kaNkulunkulu emhlabeni kuthiwa izofa kwakuyisizathu kwakukuthi sizodla ifa lokuphila okuphakade. Ngakho-ke bazala basibambisisa ezweni singabambisisi kuhlabeleleni ngoba khona ukuthi ijabulise ukuthi uyahlatshelela kanye la base behlabelela abahlabeleli bese kubhoreka baphela nje inkonzo yokuhlabelela ngabe ngisasibona isidingo sokuqala endlini noma ngikhona kodwa bona athi ukhona ngomzimba manje akusekho kuyifocus. Ngiyakusiza ukubambelela kakhulu ekuhlabeleleni izwi lenkosi isiphunyukile. Izwi lenkosi isiphunyuka. Kodwa kufanele sibambelele ezwini kuze songene ephumuleni. Haleluya. Izwi bazalwane liyifa lethu. Masibambelele ezwini sibambe ifa. Izwi liyifa lomzalwane. Izwi liyifa lawo. Mangibambelele ezwini akho muntu ongangephuza izwi. Alilifa lomhlaba eyophuma ngalawo lobulalana abantu. Kodwa liyifa la izwi liyifa lomzalwane. Okubiza umzalwane alibambisise izwi maliwa. Ungavumiwe lephansi. Ngoba makuwa phansi unganalifa lakho le. Masinganakanga izwi bese kudedwengini bokuphila okuphakade bese kudedwengini bongabambi ifa. Haleluya. Jesu kufuza ukufa. Wafuna kana thina soyifa. Nokuphupha. Lana bolilizwe. Uthi laswethe lenzani indodana yakhe.
kodwa kwakufunakala mina yosifa lokuphila phakathi. Kwakufunakala wena uyoshifa lokuphila phakathi. Zodla kanjani ifa lokuphila phakathi na? Sizolidla ngokunaka izwi kaNkulunkulu. Ngokubamba izwi kaNkulunkulu. Mawubamba izwi ukuzwa lutho. Akekho ngakhudluza mawubamba ezwini. Izwi leyivali indlebe zenyama. Manga ubambelele ezwini indlebe zenyama siyavaleka awoniwani uthawuzwa lutho. Kodwa mayizwi lingekho indlebe zenyama ikhona ikhongozela noma yini. Izwi leyingadi inyawo zethu ayishashele ebini angisho khona emzini wakwaButhelezi. Singadwa izwi ukuthi inyawo zethu zingasheshele ebini. Kodwa mangejwe izwi ngitholakala noma ngihamba noma kuphi. Masibambisisa ezwini ukuze singene ephileni. Izwi leyivala ngishimlomo yethu asikhulumi noma kanjani. Uthola umzana siyamazi ekhuluma kanjani kodwa wabamba izwi walalela izwi ukhuluma kwakwasowulini. Izwi lethu umsebenzi kithi bazalwane masibambelele ezwini. Leli phasika ngiphuma lapha ngithi uNkulunkulu leli phasika bengelami. Bengesiliphutha ukuthi ngivikwe leli phasika. Kodwa uNkulunkulu unenjongo nami ngoba ngiphume lapha ngisiza ngelizwi ngisizile. Masiphiwe izwi. Siphiwe ifa lasezulwini. Baphiwe izwi. Angihambe ngazi ukuthi ifa lasezulwini alikho angana. Abahebrew sathoko kodwa ngale ngale preach unomuntu engithandayo. Chapter 3 lapha ku verse 7. What in our chapter 4. Lokho ke ngibonile incebe yenkosi imilela is prophet osale verse ezolifunda sifezile isiqala sifezele. Kodwa benikhona ukuthi ngesiqale ngalo egameni lika Jesu. Cela ukufundela Amahebrew chapter 3 verse 7. Isihloko abakholwayo mabangedeleli izwi lakhe. Ayibonga. Impilo izwi lakho uNkulunkulu wethu. Masakala siya Kristu. Izwi lakho uNkulunkulu wethu. Basilela ngokulunga uNkulunkulu wethu izwi lakho. Kumele ukuba lisilale isisolo lesiqondise uNkulunkulu wethu endleleni yonke. Khuluma ngizwi lakho silalele ngabani lika Jesu siphendule zikamoya. Ngabani lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Verse 7. Ngalokho njengokusho kukaMoya oNgcwele ukuthi namuhla namhlanje ngomhla ka2 April uma nelizwa izwi lakhe mali sizwakala izwi lakhe uma ngilizwa izisho mina uma ngilizwa izwi lakhe. Verse 8. Ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu. Inhliziyo yami ingayenzi lukhuni ngoba kuyenzeka izwi sekukhulumile ngenxa yobukhuni benhliziyo bengathizwa kaze kukhulume ohlangana nami emgwaqeni athi kade kwenziwani lapha yana likhulunyiwe izwi ngayenza yakhona inhliziyo yami ngaphuma ngifana nokungena kwami athukisa ibandla likaKristu. Verse 7. Ngalokho njengokusho kukaMoya
umoya ongcwele lendaba ishiwo ngumoya ongcwele ayishiwo ngumfundisi omila nawo sozoba la ngoba hlanze bengashiwo ngumfundisi ungabheka ubuthakathaka bakhe ungabuka ubuthakathaka bami phindela yasireba ngalokho njengokusho kukamoya ongcwele masina sizolalela ukusho kukamoya ongcwele asizolalela oyisipika sokukhuluma kodwa sizolalela ukusho kukamoya ongcwele ukuthi namhlanje ngomhla ka-2 uma nilizwa izwi lakhe thina sikhona la ayongekho la thina siqoqana njengoba saziwa ukuthi le ndaba ekhulunywa namhlanje siyayidinga manje ke thina sikhona la sine-challenge lokuthi masilingwe izwi kaNkulunkulu lingazenzi lukhuni izinhliziyo zenu noma ngabe singene inhliziyo zethu zilikhuni zingamatshe kodwa masingenela siyancenga bazalwane ngokubele kaNkulunkulu ukuthi inhliziyo zethu singaze zilikhuni ngoba kuzosizwa thina ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu njengasekucululeni ngosuku lokulingwa ehlane. Haleluya, amen. Siyancenga bazalwane, siyancenga njengokusho kukamoya ongcwele usho umoya ongcwele moya ongcwele oshoyo namhlanje ngomhla ka-2 balikhulunywa izwi lakade likhulunywa sekukhulunyiwe izwi lisazokhulunywa izwi kodwa kubele kukaNkulunkulu umoya ongcwele esithathu siyancenga ukuthi inhliziyo zethu singazenzi zikhulu ngoba izwi alimsizi umuntu inhliziyo yakhe ifulathele. Haleluya, amen. Singazenzi ikhuni ngayenzi ikhuni nami ngiyayikhulekela inhliziyo yami malikhuluma izwi kaNkulunkulu ngoba sizosiza. Noma bengena benazinto zabo kodwa base bengena kulendlu bababisise ezwini balahla into zabo. Labo bazalwane balapho labo bazalwane abala bababisise ezwini ngoba nasibambise nesingena nazizwi lekelitholi ndawo ngeke kuthola ngiphethe lesisithawulana bese ngakhona into engakwazi ukuyiphatha ibhalansi bangabe kukhona into engena esandleni siyawa isithawulana kodwa sengibamba lokhu manje okufika isibili. Bababisise ezwini levangeli laba bazalwane abakhona bababisise ezwini levangeli ngoba bengababisisi izinto engabasizanga impilo yabo yaqhubeka yawesa bebeyibambile bona izinto bebebambile akhona bengabamba indawo kodwa impilo yabo ibewesa. Namhlanje ngomhla ka-2 ababambisise ezwini levangeli. Izwi levangeli aliyona impilo yomuntu kodwa kunalokho impilo yomuntu uyayinqoka impilo yomuntu uyayakha mayonakele mababambisise ezwini levangeli. Angazi ukuthi izwi elithini kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi lisazokhuluma futhi kade likhuluma ongenzethu kwasekuqaleni lingena izwi angizange nganaka angibambisisanga kodwa uNkulunkulu uthi asibambisise. Akhulunywe nongekho akubizi ukuthi ngicabanga ongekho uma khuluma le ndaba ngoba le ndaba ikhuluma nami mina ngikhona mangibambisise ezwini levangeli. Noma bafundisa amabanga kule ndawo noma bengakhuluma kuzothayima bheke emuva kodwa mangabe ngingabambisisi ngiyophuma nginjalo. Makhuluma ngoba ikhosi noma bengaze nqabuke eshanga lophansi kodwa mangabambisisi ngiyophuma nginjalo.
kodwa ongathola nakuthiwa kusizwa bengekho ngoJanuwari angiqale ngimsize kuthiwa akusekho ngisho kodwa isizathu akaze kubambisise kodwa ngangifuna kumele ukuthi nami ziyaphela inkonzo yikhona khona kulokhu uzongena kuphumuleni mababisise ezwini levangeli angazi ukuthi kuthiwa sibambe izwi ezothini kodwa khona masibambisise futhi angazi ukuthi ukubambisisa kuthiwa kuzosiza kuphi kodwa ngeke kuthiwa sibambisise sizokusiza kasibambile ngeke kuthiwa bambile ezokusiza kuthi ibambisise kodwa makuthiwa ngiyibambisise kushine kwaziwa ukuthi ukuphila kwami mangilahlekelwa yilento yobe ngilahlela ukuphila kwami kulahlekile izwi liyabambisiswa masibona lafela iyashoda linceku yenkosi ingena kuyo topic siseswatini yathi abashumayela ivangeli kwakunzima babenziwa yonke into eyebazisa ubuhlungu ukuthi balahlele ezincwadi singabe sathola ndawo thina sizakho izwi liyafela izwi alifani nengcebo yakithi kwabuthelezi ukuthi makufika amaphala ebusuku efuna ukungibulalela into ethile ngiyidedele kalula leyo nto ngenxa yokuthi kufuna ukusizakala kungafi izwi adedelwa noma ngabe kubiza ukufa athi ohlabelelayo ukuphila kwawo ukuphila kubiza ukufa athi ukufa kubiza ukuphila kwawo haleluya izwi adedelwa asisho isimo esenza ukuthi uthi besekusencindezini ayidedele ayikho incindezi engenza ukuthi udedele izwi ngoba udedele izwi udedele ukuphila kwakho masibambisise verse 1 ngakho-ke masesabe ukuba kuthi kusekhona isithembiso sokungena ephumuleni kwakhe kungabi bikhona oyedwa kini obonakala esele emuva sihamba siyesaba bazalwane isizathu kunesithembiso asikafinyelele esithembisweni ayikho into engenza ukuthi sihambe noma kanjani ngoba kunesithembiso esisaphikelele kuso mabesabe asinakangene ephumuleni ayikho into engenza sihambe siqamazi haleluya verse 1 ngakho-ke masesabe ukuba kuthi kusekhona isithembiso sokungena ephumuleni kwakhe ukhona isithembiso sokungena ephumuleni kwakhe kungabi bikhona oyedwa kini obonakala esele emuva afuneke kube khona noyedwa obonakale bephelekezela abanye ngoba laba ozosalela emuva nosalela emuva kusho ukuthi ungiphelekezela kayi lapho kuwakhona kodwa masila injongo yethu yokusonke ibuya ekhaya akungabikho umuntu obonakala sephathele omunye isikhwama ophethe isikhwama kayo uyaphelekezela ngoba sisekhona isithembiso okufanele siyongena kuso haleluya verse 2 ngokuba phela nathi sashunyayezwa ivangeli njengabo kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona mangabe ibandla lihamba lishunyayeza ivangeli kuyenzeka ibandla lehlukane kabili kushunyayeziwe kushunyayelwa kodwa uthola ukuthi minizwi enasizwa uma ngishona ngangikhona kodwa limsizana khona abashunyayezwa izwi kodwa ngaze basizakale isizathu indaba yonala ngale verse 7 ku-chapter 3
bathi beshunyayezwa khulunyizwe phezu kwempilo zabo inhliziyo zabo zakhulu bekhona ngaphakathi akhona ukuthi amasizalanga babengekho kodwa babekhona isizathu baqinisa inhliziyo namuhla ngomhla ka2 mangizwe izwi lakhe mangayenzi ukukhulu inhliziyo yami khona makuzobonakala abashunyayezweyo nami ngeke obuyobonakalayo ukuthi ushunyayezwe lamsizizwe verse 2 ngokuba phela nathi sashunyayezwa ivangeli njengabo phela nathi sashunyayezwa ivangeli njengabanye kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona awukho umlimi wakhulunywayo ngoba kuyenzeka masihamba endleleni ngibona umzalo ngihamba kangcono kunami bese nakhona umlimi enza ngawo noma bengathi khona umlimi awuthola yena akatholanga mlingo kodwa washunyayezwa njengami verse 2 ngokuba phela nathi sashunyayezwa ivangeli njengabo sashunyayezwa nathi ivangeli njengabo sitholanga mlingo ayikho into esenza ngayo yebo kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona izwi abalizwayo baba neshwa phupha umcebo ngaphakathi izwi ingcebo yethu izwi lomzalwane mangishalazela izwi ngishalazela ingcebo yawo mangiziba izwi ngizibingcebo yami mangithalalisa ezwini ngithalalisela ingcebo yami inaki le ndaba inhle ngoba ibangwa namuntu ingeyami ngeyakho futhi makufika isikhathi sokuthi uhamba nayo makufika isikhathi sokuthi ngihamba nayo angishiyeli ingane zami angishiyeli umndeni wami ngoba kunabantu abavilaphayo abavilapha ey'ntweni zenyama athi ngoba umama uyasebenza ngoba ubaba uyasebenza ngeke ngisokole khuluma ngenyama lapho ngoba uyazi ukuthi imoteni bayefa uzongena kugeyine wena kodwa lapha kukhulunywa nge-spiritual emvothi uma ngabe ngihamba nakho konke okwami mangizokhonza ukuyirobha ngenxa yokuthi ngukokhonza kangcono angiyirobha mina ngirobha mina akekho ngimezelayo angithalaliseli muntu angilayi muntu kodwa ngilayo ukuphila kwami phakathi verse 2 ngokuba phela nathi sashunyayezwa ivangeli njengabo yes kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona akufanele sinizwe lezwi likaNkulunkulu siphume izwi zingasizanga ujengomuntu osebenzayo okhala njengabantu abahlele ekhaya ma abantu abakhanda bahlele ekhaya bengenayo iphongeza nami ngisebenza ngithi nami anginayo iphongeza manginjalo ngileshwa zishweni haleluya amen ngokuba phela nathi sashunyayezwa ivangeli njengabo nashunyayezwa ivangeli njengabo kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona nake babaneshwa nashunyayela izwi abangalizwa lokhu lingahlangananga nabezwayo ngokukholwa baba nebhathi balizwa ngendlela ukuthi abakholwa uyakwazi uhamba endleleni ungakholwa lenda abantu ekhulunywa ngabugqoqa kaNkulunkulu ekhuluma la kuyingozi uhamba endleleni ungakholwa ngoba ungakholwa kunezinto ongayikholwa isizathu awukholwa laba basala ezwini izwi basizanga babehamba endleleni kodwa bengakholwa akufanele sihambe kahle singakholwa bazalwane kodwa sikholwe masihamba mangihamba anginaki ukuthi ngiyakholwa yini yebo khona ngiyahamba ngiyayikhanda
endleleni kodwa bengakholwa. Izwi labasiza. Lali thina khuluma izwi benoya amakhanda. Bethi lokho savela kushiwo. Isizathu abakholwa. Akukho ukukholwa ngaphakathi. Kwathona ukuthi uJesu uyabuya bethi senze sazi impunga. Sivelele ndaba ikhulunywa ukuthi uJesu uyabuya, abuya nini? Babengakholwa. Lo mbuzo kungoba babengakholwa. Babengakholwa. Babethethwe inkonzo yokukholwa. Noma ngasho ukuthi babengaphendukanga. Ngoba uma ngiphendukile ngiyakholelwa ngemphendukele kulo. Verse 3. Ngokuba siyangena ephumleni thina esikholwayo. Thina esikholwayo. Sihamba singabazi. Hallelujah. Ukukholwa, uma ngikholwa, noma kanjalo ephumleni ngiyangena. Noma kanjalo ephumleni uyangena. Ngokuba siyangena ephumleni thina esikholwayo. Thina esikholwayo ukuphumula kungokwethu sizongena ephumleni. Isizathu siyakholwa, sikholwa singabonanga, singabe simbona uJesu ngabehla enyama. Kodwa siyangena ephumleni. Ngokuba siyangena ephumleni thina esikholwayo, njengokusho kwakhe ukuthi kanjalo ngafunga ekuthukutheleni kwami ngathi abayi kungena ephumleni kwami, nakuba imisebenzi yayenziwa kwasekusekelweni kwezwe. Ngokuba siyangena ephumuleni thina esikholwayo. Hallelujah. Nabe bengakakholwa. Ake ngiwele namhlanje ukuthi kunomvuzo khona ekuthena ngikholwa. Kunendawo yokuphumula engizongena kuyo. Akufanele uhambe kade, kodwa uhamba kabi kade. Ngingekho isikhathi enokuphumula ngaso, ngihamba nje. Ngoba thina esikholwayo. Hayi thina esazi uJesu. Hallelujah. Angithi siyamvuma uJesu kodwa singakholwa. Hayi sazi uJesu. Kodwa samvuma uJesu sakholwa egameni lakhe. Thina esikholwayo. Hayi thina esingalovi enkonzweni. Akhona lokho kuzokwenza singene ephumleni. Kodwa thina esikholwayo. Hayi thina esisabela qala makumenyezwa. Kuthiwa kusetshenzwa ngapha. Kodwa thina esikholwayo. Lokho ngakwenza ngifuna ukuyibukisa abazalwane. Ukuthi makumenyezwa ngisabela qala. Kodwa lokho akusikho ukuthi ngiyakholwa. Indaba isekhona ngisabela nje ngiyakholwa yini. Thina esikholwayo. Siyangena ephumleni. Hallelujah. Nawe wena wanikelanga. Umkholwa uyongena ephumleni. Nawe wena onikelile. Mangakholwa uyosala nomnikelo wakho ukungena ephumleni. Uyamsukhathaza umnikelo wakho. Uyothema ubuka ukhale imathonti ngebhezi. Ngoba ngaleso sikhathi engazathi yonke into iyobe isiyi-TV idlala kimi. Senguba isikhathi sami ngishiya imisebenzi yami ekhaya ngingenzi lutho. Yobe sengikhathazeka ngithi inkosi kanti ngangenzani. Abesethu uJesu. Buyelani emuva nabenzi bobutho. Anginazi, angizange nginazi. Asithi kuyi-advertise esihlale sokupost. Asithi ukuvela ngesinakho kanti asiphethe lutho.
kodwa indaba isekolweni. Uma sibambisisa ezweni siyawungena ephumeni. Verse 4. Masibambisisa ezweni siyawungena ephumeni. Masibambisisa izwi engizokhuluma. Day 1 kuzibe yolasi athokona ukusebanini. Sisi. Verse 24. Samuel chapter 2 verse 24. Kodwa ngithi kinina eliseleyo eThiatira nonke eningenaso lesi sifundiso. Lapha ke kwakhuluma nebandla laseThiatira. Yebo. Kodwa ngithi kinina eliseleyo eThiatira eninaso lesi sifundiso. Eningakwaziyo okujulileyo kukaSathane. Ngoba kube khona ukusehlele bazalwane sihambe endleleni yokukholwa singakwazi okujulileyo kukaSathane. Hallelujah. Uma sinjalo uNkulunkulu ufanele asize sifikelele ezifundisweni zokwazi ijulu lamkhophi ihlangano kukaSathane. Sihambe sazi umhlangano kaSathane ukuthi uqale phakathi bagcinaphi. Sazi okujulileyo kukaSathane ukuze singarobheki endleleni sihamba singabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa ngithini ninekusele Thiatira. Nonke eningenaso lesi sifundiso. Enaba neshwa nangasithola isifundiso. Ngoba bazalwane bangabe bethola uJesu ebathola bakhona isifundiso esikhulunywa phezulu kwempilo yabo. Manje akukhuluma nalabo abalaseshweni abangasithola lesi sifundiso. Kwanezinto ezijulileyo zikaSathane zobumnyama abangazazi abahamba bepasindisiwe kodwa bahlezi kuzo lezi zinto ngoba baba neshwa abangabazi uhlanga kukaSathane. Ngenxa yokuthi bafinyelelanga esifundisweni ukwashiswa ngoSathane. Namhlanje uNkulunkulu uyabasiza ukuthi noma babaseshweni masihamba silibandla endleleni uthola ukuthi ngifika mina kuneyifundisa ngifika zenziwe ebandleni engayitholanga mina. Kodwa izulu lingihlelele ngihamba endleleni uthola umusa noma ngaseyitholanga eqaleni. Yebo. Eningakwaziyo okujulileyo kukaSathane. Esingakwazi ukujulika Sathane. Njengabakushoyo. Yebo. Angiphonsi phezu kwenu omunye umthwalo. Aphonswa ke phezulu komthwalo kubazalwane abangathi bafundiswe abangazi ukuthi ngoba benza ngathi bayona kodwa khona into eshiwo uJesu egcineni. Hallelujah. Ngoba babaleshwa uyaqala ukuthi babaleshwa akhulunywe nomuntu okukhulunyiwe ofundisiwe wathalalisa. Lo Musa kusiwo umuntu ozwileyo kodwa wayenza inhliziyo yakhe yakhulu. Kodwa khulunywa nomuntu owaba nebhadi ongafinyelele esifundisweni. Verse 25. Kepha lokho eninakho. Lokhu-ke bazalwane esithole sihamba ngendlela singasakutholanga ukusuka kwey'mfundiso. Kukhona esithole sihamba ngendlela akukhona ukuthi ngiphinda hamba kusuka lutho aphethwe lutho. Ubambisiseni. Uqale phansi manje. Kepha lokho eninakho. Noma engasitholanga isifundiso kodwa manje kukhona eninakho. Mzalwane kukhona nakho. Musuhambi ngathi akho lutho. Musuhambi ngathi akusho lutho. Kukhona nakho. Musuhamba udedela igazi. Kukhona nakho mzalwane. Noma buhlenda abantu abangakholwa kodwa wena zazi ukuthi kukhona nakho. Uhlenda abantu abangaphethe lutho wena kukhona ophethe mzalwane. Laba bantu ohlezi nabo baphethe lutho. Noma bangakhombisa izinto ezabayinkulu eziphathekayo kodwa baphethe lutho wena khona nakho. Khona nakho. Ukuthi imali ufikele kuphi kodwa kukhona ufika ukuthola khona nakho mzalwane. Musukuthi lokho kungaluko
ngize ngifike. Bambisisa lekhonakho okuthola imandla lihamba. Engikufica imandla lihamba, mina ngibiza ukuthi ngibambisise uJesu azafika. Qalela phansi. Kepha lokho elinakho. Lokho esinakho, yena ikhulunywa kanje le ndaba, wena kantono kanje lo mbhali mangekho lutho. Ukhuluma kanje ubuyathi khona nakho. Noma ngaphinda, ngidifende, kwaba khona nakho. Noma mzala ngaphinda, uthi awunalutho, kwaba khona izulu liyakwazi, ukhona nakho. Uzolandela ukuthini? Uzothini bawuyilandulele ngoba kusizulu elisazi kangcono kunoma mtshana. Lithi izulu khona nakho. Ngosiphakamisa isandla uthi mina nginalutho. Njengamanje mzalwane ungaphakamisa uthi mina nginalutho. Mawathembele siphakamise uqala impilo yakho phansi bekhona nakho uhanjwe endleleni. Akuthi kuphelele konzo nawe usuku omunye okhona nakho. Besambe la ungaphethe. Leli manje lihambe la ungaphethe lutho. Ngoba lithi lenkosi sempini. Mase sempini mina ngihamba ngivothazela, makuvuka impilo mina ngizoyibamba ngathi bangaphethe lutho. Mzala nokusempini nje, mawutha khona lutho, impi kakuyilwa ngakho. Uzoyilwa ngakho. Khona nakho. Sonjani moya ongcwele. Kubambisiseni. Lokhu kwesinakho singaphupha umuntu. Hallelujah. Amen. Angabikho umuntu esikhondla ozosephuca lokho esinakho. Ngoba kukhona esinakho. Asingafundanga ukwethenjwa, ngenxa yokuthi sifuna ukwethenjwa kwabathile, sidede lapho kunakho. Kukhona esinakho. Mawavuma uJesu. Wabeka izandla egameni likaJesu. Kukhona nakho. Unakho. Hallelujah. Ngazi ngokudala ongahlala phansi bayeza. Ziyahleka, ziyaphekana, ziyabukana. Lena nje into ayikhanda. Inkwazana labasebudekwana lebheka ngemuva. Egameni likaJesu. Khona into eshiwenzele inkosi kula phambili. Yathi mawuthi uzobona kwaceza. Ugibela ibhasi elilongo. Njengamanje uNkulunkulu ukhuluma ngokubambisisa ezweni. Uma njengathiwa njengamanje usifuma usho kodwa. Suke inkabi yenkosi kadimila. Njengoba nje unihleka ile side engapha ngenkasi, le ngapha side yebo. So la lo gqoka isikipho esibovu nalo bheka ngemuva. Kune chaos nje ke lapha. Sibizela ukubambisisa abazalwane. Hallelujah. Asiphumanga ithimba. Ela wehlele ngezansi senkazi yenkosi. Ela wehlele ngezansi. Nanoba wenyukela noma iwehla, kodwa ukula enhlakadoda. La enhlakadoda. La ngethi osini ledismoda khona. Ngoba injongo yethu bazalwane ukuthi nani madodana. Fanele ngabe niphuma la. Ebelaziwa yikho lapha ekhamba khona. Fanele nikhamba selibona uhlobo. Lokho akusukuzenzakalela nje. Kade nihleka. Ningandakithi kuthiwa. Kodwa kuzokwenziwa kuyikhathaza kwenu. Sisonke silibala. Khona ke sinakho bazalwane. Moya ongcwele usho njalo. Uthi noma sabaneshwa. Noma ungasithola isifundiso. Noma wafika wangasithola, wahamba khanja. Khona kodwa wakuthola. Lokho wakuthola kumakudedeli. Kubambisiseke lokho wakuthola ikhona ukukusiza. Impilo yakho yonke. Hleze sekufika ithuba lokuthi na uthola isifundiso esifanele. Kodwa lokhu kuzokwenza
Haleluya. Khona sinakho ithandwa zezulu. Ezulu sethembile. Kukhona sinakho. Kodwa sine-challenge lokubambisisa. Azabuye uJesu. Hallelujah. Verse 15 chapter 3. Verse 15 chapter 3. Verse 15. Happy. Verse 15. Uma kuthiwa njengoba kade kushiwo bazalwane. Khona into kade ishiwo la. Uma kuthiwa namuhla ngomhla ka-2 uma nilizwa izwi lakhe masilizwe izwi lakhe ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu singazenzi lukhuni inhliziyo zethu njengasekuqululeni. Uma kuthiwa namuhla kusho namuhla akushiwo kusasa akushiwo ukuthi angiqala inhliziyo yami ngiyinqalele kusasa ngithambise kusasa namuhla ngomhla ka-2 masilive sazowona ngaphambili nami ngisho njalo ngalo mkhuleko bazalwane nami mangizwa izwi lakhe inhliziyo yami yehlule masibe ngabehlulwa izwi. Haleluya. Uneshwa ma unamandla okwehlula izwi lenkosi noma behlulile abantu washayela izandla emphakathini wangakini ukuthi wena lekho amaphambi kwakho makhamala kuyaziwa ukuthi kuzodedwa indawo kodwa ma uneshwa ma wehlula izwi lenkosi uneshwa khozandla ozoyithola khozandla ozoyishayelwa uma wehlula izwi lenkosi fanele lehlule wena fanele lehlule mina hayi mina ngilehlulayo. Singene sehlula sidume ngokwehlula ngaphandle kodwa masila kunethemba lokuthi sizokwehlulwa sehlulile kodwa manje fanele sehlulwe thina sesila ngeke wehlule uphinde ukwehlula ngaphakathi. Masilizwa mangizwa izwi lakhe ngingayenzi ikhulu nje message bilapho bazalwane akukho umleli ngaqhubeka nakho kodwa uNkulunkulu uyadiliphile izwi kufanele sithabise inhliziyo ngoba lisazomile la phambili. Uyazi uJesu ukuthi mina mangenze yakhuni inhliziyo yami iliphishwa engizophuma nginalo kubagoqa basazoma la kodwa ngimumemezele nje ukuthi angithi masilizwe izwi lakhe inhliziyo zethu zihlule bese siyabambisisa uzohlukithi ngoba sizodala sizokwakhiwa. Haleluya. Amen. Sizokwenziwa asingafuni kube ithi sizokwenza kodwa sifuna ukwenziwa. Asingafuni kube ithi sizodala kodwa sifuna ukudala. Odalwayo akasho lutho. Akakwazi ukuthi umdaleleni kanje kodwa umukela isimadala aphile akabe yiso. Ngakho-ke asibe kuleyo position yokwemukela ukuthi ngoba sizodalwa la uNkulunkulu ezosidala ngabagcotshwa bakhe asinayenzi khona inhliziyo yethu asibambisise okuzoshiwo ngabagcotshwa benkosi inkosi yomsebenzisi.